Okay, siyabonga, siyabonga ukuthi. Cela abanikazi bomcimbi besondele ngaphakathi. Umcimbi usuzoqala njengamanje. Sicela ukuthi umkhwenyana asondele ngaphambili. Awu, kwangathi uyesaba nje manje mkhwenyana, kwenzenjani? Alukho usolo ungafiki. Solufikile usuku. Size ngawe la, sizobuka wena la. Awuyidedile DJ lapho, idedele. Bese ngicelile njalo lapha emnyango ukuthi abantu abasondele ngaphakathi khona umcimbi usuzoqala. Nathi nemvula ngabe siyani. Siyacela bakwethu. Sizovula ngomkhuleko ukuze umcimbi uqale kahle. Socela usisi lapho yedwa asiqalele inkonzo lapha. Ukuze konke kuhambe kahle. Kunjenje namhlanje kuwumusa kaNkulunkulu. Ekakhona ukuhlakanipha kwethu nokuhlakanipha kwabo abanikazi bomcimbi. Yebo, siyabonga. Siyacela ukuthi usisi lapha siqalile iculo lapha la sivula ngomthandazo. Siyabonga. DJ.